Wathi omunye, hhayi maqethuka nimosha ubisi, nimosha iy'nkomo, nimosha usawoti engabe niyadla niyapheka. Hhayi kulungile, carry on. Qhubeka udle amaqanda, uphuze ubisi, udle usawoti. Le nto le khombo le, uma uvuka ekuseni thatha usawoti uwufake emanzini, thatha usawoti uwufake emanzini ugeze kuqala. Uma uqeda ukugeza, uthatha uphahlaza amaqanda uthatha le ndawo le emhlophe, uzibhixe ngawo umzimba wonke, bese uthatha ubisi uzibhunyela ngalo, bese uthela amanzi. Emveni kokuba sowuqale wageza ngamanzi anosawoti, bese uyazihlanza-ke uzigeze-ke. Sowungathatha le black soap, thatha le black soap ne, thatha le black soap, le black soap le geza ngayo, geza ngayo emveni kokuba sowugeze ngobisi. Okusho ukuthi ugeza kathathu at once, then uzozibona iy'nto zakho zizokhanya. Ungadlali abantu behambe bekhulunyiswa ukungazi, cause ukungazi kuyamhlupha omunye umuntu. So I'm giving you this for free. It's my secret of success.